Namhlanje sifunda indaba kaSiqiniseko Mvelase ngesiZulu, ngesintu. Asiqale, angazi ukuthi ngithunywe uphuthu makade kwenzakalani, ngizwile nje kuthiwa ngithunywe uphuthu. Asiqale-ke niyezwa-ke ema-grade 2. Ukukhuphuka nokwehla kukaSiqiniseko Mvelase. Kukhona amazwi aphazamisa, amazwi aphosela inselelo, avusa impikiswano futhi aguqula umhlaba ozungezile. Niyezwa? Siqiniseko Mvelase wayengomunye walawo mazwi. Umuntu ongakwesabi ukudala impikiswano, umhlaziyi owavusa izingxoxo ezishisayo, nomuntu owakha igama lakhe ngeqiniso noma ngabe libukhali kangakanani. Ukugxeka kwakhe ngaphandle kokwesaba, ekakhulukazi uKhuzani Mpungose, kwaguqula izinhlelo zakhe ze-TikTok zaba izindawo zokulwa kwemibono. Abanye babemthatha njengomuntu onesibindi, abanye babembiza ngokuthi wenza okuyingozi. Sisalandelana. Futhi ngoMeyi 29, 2025 lelo zwi lathula ngodlame ngendlela eshaqisa kakhulu. Namuhla sibheka ngale kwezihloko zezindaba, ngale kwezingxabano futhi singene kuphileni, efeni nasemfihlakalweni ezungeze ukufa kwakhe. uSiqiniseko Mvelase, umdali woqukethe kwe-TikTok owayaziwa ngokuhlaziya umculo kaMaskandi, wadutshulwa wabulawa ngesikhathi esakatha bukhoma ku-TikTok ngoMeyi 29, 2025 eNigel eKuruleni. Ngesikhathi esakaza bukhoma, isihluku esingaziwa sadubula izinhlamvu eziningi kuye, zaqeda impilo yakhe ngesikhathi izethameli zakhe zibuka ngokwethuka. Isizathu sokuhlaselwa sakhe asikaziwa futhi uphenyo lwamaphoyisa luyaqhubeka. Ukufa kwakhe okubuhlungu kudale usizi olukhulu, abaningi bekhathazeka ngokuphepha kwabakhi bokuqukethwe online. uSiqiniseko Mvelase wayengumhlaziyi womculo womaskandi ovela kwaMaphumulo kwaZulu Natal. Waziwa ngokugxeka kwakhe okuqotho nokungavikeli okuvame ukudala izingxoxo ezishisayo phakathi kwabalandeli nabaculi. Eminyakeni engu-27 nje kuphela, uMvelase wayeseke wakha abalandeli abaningi esebenzisa inkundla yakhe ukuhlaziya nokugubha izindlela zomculo womaskandi. Amazwi akhe ayevame ukuba impikiswano, abanye bemsola ngokuthatha uhlangothi ezingxabanweni zomkhakha. Naphezu kwalokho, abaningi babembona njengomvikeli wesiko lomaskandi enothando lokulondoloza ifa lalo. Izinhlelo zomngcwabo wakhe zaqala ngoMeyi 30, 2025 njengoba abangani nomndeni beqoqa ukuhlonipha inkumbulo yakhe. Umkhakha womculo womaskandi unomlando wezimbangi ezinzima, ngezinye izikhathi ekuholela odlameni. Ochwepheshe baphawule ngokuthi abalandeli baziphatha njengamaqembu ebhola, bevikela abaculi ababathandayo ngokuzimisela. Ukufa kukaMvelase kugqamisa izingozi zokugxeka online. Amazwi akhe aqotho amenza wathandwa kodwa futhi waba ngumuntu ophikisanayo, oyisikhumbuzo sokuthi imithombo yezokuxhumana ingakhulisa izingxabano. Nakuba isizathu sokubulawa kwakhe singaziwa, abanye bakholelwa ukuthi ukungesabi kwakhe ukukhuluma kungase kube nomthelela. uMvelase wayaziwa ngokugxeka kwakhe abaculi bomaskandi, futhi ezinye izinkulumo zakhe ngoKhuzani Mpungose zadala izingxoxo ezishisa phakathi kwabalandeli. Ucingo phakathi kwabo lwavuza online, lwandisa ukungaboni ngasolinye kwabo. Ngaphezu kwalokho, ezinye izingxoxo ze-TikTok zambiza ngokuthi ungumuntu othanda ukuvusa amahemuhemu, phecelezi speculation, bemsola ngokudala impikiswano ngoKhuzani nabanye abaculi. Izikhathi ezibalulekile zezingxabano. uMvelase wayaziwa ngokugxeka kwakhe okuqotho nabanye abaculi bomaskandi. Wayegxeka uKhuzani Mpungose emsola ngokudlondlobala ngokusebenzisa abalandeli bakhe. Ucingo oluyimfihlo phakathi kukaMvelase noMpungose lwavuza online, lapho uMvelase esola uKhuzani ngokungabi namakhono omculo. Lokhu kwandisa ukungaboni ngasolinye kwabo. uMvelase wake wathunjwa ngezimo ezingaqondakali. Abanye basola ukuthi ukugxeka kwakhe abaculi bemaskandi, kuhlanganisa noKhuzani, kungase kube nomthelela. Izinhlelo zakhe zo-TikTok zazivame ukuba nezinkulumo ezishisayo ngoKhuzani, ezaziholela ekutheni abanye babone ukuthi amazwi akhe amenza waba yisitha.
Ezinsukwini ezimbalwa ngaphambi kokubulawa kwakhe, uMvelase wathi i-akhawunti yakhe ye-TikTok yayihlaselwe, ephakamisa ukukhathazeka ngokuthi wayeqondiwe. Izimbangi zakhe eziningi uMvelase wayenezimbangi eziningi emkhakheni womaskandi ngaphandle kwengxabano yakhe noKhuzani Mpungose. Ukugqubuzana noMhlanga. uMvelase noMhlanga baba nongxabano enkulu emcimbini weGcokama kuqaleni kuka-2025. Lokhu kwaba impikisano enkulu, abalandeli bebuza ukuthi ingxabano yabo yayiyisenzakalo esisodwa noma yayinemvelaphi endi. Umthanda noma uyamzonda uSiqiniseko Mvelase wenza umehluko. Wayenomsindo, enesibindi futhi engashintshi ekukholelweni kwakhe. Amazwi akhe aguqula izingxoxo, ukuhlaziya kwakhe kwamshintsha umkhakha futhi ukufa kwakhe kuyisikhumbuzo esibuhlungu sezingozi ezihambisana nokuba nomthelela. Ingabe amazwi akhe amenza waba yisisulu? Ingabe ingxabano yakhe noKhuzani Mpungose yayinomthelela ekufeni kwakhe? Lezi izimpendulo ezingacacile, kodwa into eyodwa ecacile, igama likaMvelase ngeke liphele. Izwi lakhe lizohlala likhona futhi indaba yakhe ayikapheli. Umbuzo wangempela uthi ngubani ozobhala isigaba esilandelayo? Ngiyabonga ngiyathemba ukuthi nizwile futhi akekho umuntu ozophinde ngitshela ukuthi mina ngizothunya uphuthu. Siyezwana. Thank you.